Emakhosini umfazi ongakwazi ukupheka unenhliziyo embi, of which asiyithathe from umfazi makazalwa. Umfazi makazalwa asithi na intana intombazane uzaliwe hlala ngemipopi kuma toys wabantwana ukupheka yiyo the main thing. Ngifuna ukubonisa ukuthi unenhliziyo embi ngoba sidlalile sipheka, right? Mina ngikhula ke umuntu wesifazane owumama akekho phambi kwami, ngikhulisa ubaba nodadewethu nabafowethu. Kodwa ngeke ulunge nanoma ungaba yichef, ngeke ulunge masithi siyapheka. Mhlawumbe sipheka ngokamoya asazi, sifundiswa umoya oyingcwele, kodwa ibhodo zibuze ke namhlanje mhlambe umuntu wesilisa umthole vele azibika ukuthi akakwazi ukupheka. Ngesikhathi thina samantombazana sibancane sifunda ukupheka noma sifundiswa ukupheka ubukuphi, because one thing for sure, umfazi ongakwazi ukupheka uzokubulala, unenhliziyo embi, will kill you. Because thina esikwazi ukupheka sipheka singafuni because of we think ukupheka ku spiritually, if you didn't know that. Ukupheka kwinto kamoya. Because ungangiphakela umuntu wesifazana, I will tell you inhliziyo yakho uthi njani. Ukungenzela nje itiye, I will tell you ukuthi ilungisa inhliziyo yakho. Because ku spiritual. Have you seen uma uphekile kuthiwe hey ngusiri, kuyabonisa ukuthi bongekho right, upheka ungekho right emoyeni. We've got labo mama bama noodles and Denon. Labo mama ikhohlaka lezinye naso leso. Balelisa abantwana ngama Denon nama noodles. Ngoba ba avoida ukupheka. Umntana okhuliswe nge noodles ngama take away badelela lawo bantwana. Labo bantwana badelela. Bantwana bama take away ama noodles nama Denon abawazi umhlaba because of you as a mother. Awubathishi abantwana ukuthi kuyaphekwa la ekhaya. You can eat ngama weekend. Yes, you can ask, okay? Now ibuye laphi akusiyo indaba, because uma ungazifundisanga ukuthi ukuphekela ingane yakho ku very important. Ingane yakho iyophekelwa imimoya emibi. Uma uthi wena upheki, ingane yakho iyophekelwa imimoya emibi. Namhlanje ingane zinicakile ukuthi ingane isima kanjani. You are in denial ukuthi ingane yakho ekhanda ayikho right. Uzoyifihla leyo nto kanti khona nayila phambi kwakho. Singabo makhelwane singabantu siyabona ukuthi ingane yakho ayikho right because of ingane zenu awuphekela ingane yakho, phekelwa yini umthakathi. Ngaloko ngizoyibuyisela kwindaba yomuntu wesifazane usemdala oshadile ongakwazi ukupheka. Into ayaziyo lo mfazi nizokhuluma ngemali ubusuku nemini. Umfazi okhuluma ngemali ongakhulumi ngemfudumalo yomshado udangerous, uzokubulala. Lo mfazi can do anything engabulala wena, because akanasisikhathi ukupheka ku spiritual njoba nginjela. Umfazi ongakwazi ukupheka oncedwa ama take away unesikhathi sokukhuluma ngemali, unesikhathi sokuyenzani sokuthakatha. Ngoba thina sinokungabi nesikhathi sokuthi sincede abantu, sicabanga ukuthi abantwana kwamele balale badlile. Wena ngithi uyazi ukuthi take away iya protect. Kubuye futhi ibona bamoshe ilizwe, njoba ngisho ngithi bayenza abantwana babo badelela ilizwe. Ngoba
uyakhona ukuthi umntana ka grade 1 umntana una 6 years umuphi imali ye lunch box uphilile kahle la ekhaya wena Denon Noodles uphilile kahle ekhaya ekhanda uphe umntana ona 6 years ukuthi uyozithengela eTike shop. Abantwana benu you can even tell ukuthi lo mntana inyongo ila emehlweni okay fine nincedwa ama medical aid abantwana benu namhlanje abekho right la ekhanda ilezo zinto. Lo mntana ukhula ngemali, lo mntana ukhula ngokuthi uthenga noma yini. Ulimaze ezethi ingane because thina siyaziphekela. Lezi ezethi ingane zizitshela ukuthi niyenze iziphila kamnandi undlulisa bona. Kanti thina we make sure ukuthi sazi ukuthi umntana udleni namhlanje. Abantwana umfazi ongakwazi ukupheka akazi ukuthi umntana udleni namhlanje because of umphe imali ukuthi adle noma yini. Uma umuntu wesifazane ungakwazi ukupheka ukubona ngathi ukudlala then ubufazi bakho abukho. Yilaba bafazi abaku competition nendoda lokho ukuthi aze abulala indoda makusala indoda kumosheke yonke into lebo uzitshela ukuthi uyiyo akusiyiyo boyenzwa vele umnotho walendoda. Any question? Yes, I have a question. I came across a situation whereby uguy uyacomplain kimi ukuthi usisi lo ahlali naye umenzele yabona tin stuff ifish. Some of them we prefer ukuyivula ukhiphe those things uyabona, but uguy angitshela ukuthi untombazana uvele wayifaka ebhodweni kanjalo uyabona. So ngaba nalento le mina ukuthi why would you do that to umuntu othi uyamthanda? We understand. Yebo. Yeah. Baningi. Yeah. Baningi. Akazi uyamthanda ngempela. Abafazi abangakwazi ukupheka banothando. And they expect a man ukuthi bavume ukuthi understand ukuthi akakwazi ukupheka. And now la madoda nawo ngathi abafundiswanga ukuchoose ukuthi uma uchoose intombi ubheka izinto ezinjani. Because of kuyashisa emathangeni wemfazi. So bakhohlwe. In a long run they forget ukuthi uthando luhamba ngama stages. Kuna this honeymoon stage. And then honeymoon stage kuyofanele ukuthi nifaceane ukuthi sikhula ngani kuma relationship nemishado. Sikhula ngezimo noma sithi inkinga. So zibuze wena ukuthi masenifike inkingeni zangempela khani undoda uzoyizwa seyicomplain. Yazi lo mfazi ungifakela ifish enani. No akakwazi ukupheka. Akamlayi akamenzela ububi uzitshela ukuthi ifish ayikhiphwa amathumbu. No, innocently so. Akaza ngithi. Kwa complainer the other guy naye ajayibona kungidliswa abantwana anama yini le ngaphandle yamantwana yini amatshondo. Amantwana yilento zeinkukhu inyawo zeinkukhu. Mabiza ngesizotwana amawotwana yes. Ba lento ekufanele zikhishwe umfakele zona. Hayi ukuthi umenzela ububi akazi ukuthi ziyakhishwa lezo zinto akazi ukuthi kuyenzakalani you understand. So kuninga umfazi ongakwazi ukupheka angamana disguise azenze ngathi uyakwazi ukupheka but mase kuphakathi emshadweni akana nelo. Umfazi ongakwazi ukupheka uyakwazi ukuthi indoda ningazitshela ukuthi these are married couple bahle indoda iwashelwa iayinelwe helper. Ngisho namanje noma ungamthuma ukuthi hambe uyothengela indoda yakhe ibroke akayazi size yakhe. Kodwa uclaima ukuthi ushadile. Akazi anything. Nokuthi indoda igqoke namhlanje akanandaba. Because of unenhliziyo embi. The only thing ayaziyo a perfect ngayo imali, khuluma ngemali. Ukumosha ikhaya lakhe. Angaba
double story abe ne mansion enkulu kabi noma sithi I small heaven sakhe noma I big heaven yakhe, it's so cold. Yazi ikhaya elihle libandayo. Umfazi ongakwazi ukupheka nanoma ungavula efridge akunalutho. Umfazi ongakwazi ukupheka ngisho nasefridge akunalutho elingathi kuyaphekwa. Zothi makabuza abheka indoda. So my teaching yanamhlanje ukuthi bantu besilisa bhekani. Umfazi ongakwazi ukupheka unesikhathi sayo yonke into okuyenza into ekhohlakele into uzokukhohlakalela lo mfazi awumyeki ngeke umyeke because of u2 24/7 punctual ebuthakathini. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Labo bafazi ngibakhuza kakhulu ekungcoliseni ezinye izingane zenu zikwazi ukuzithengela noma yini, ziyakwazi ukuzithengela nama cigarette while bamosha izingane ezikwaziyo ukuthi aboma wabo. Yekelani ukupha abantwana besikolo imali, bayenzeleni lunch, bayenzeleni konke cause nizolimala. Sise komunye umbuso ongadlali. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.